sanibonani amanye amakhampani yey kuyadlalwa ngomuntu ongasebenzi la ngaphandle. Wow. Izolo ke ngikhapha umuntu uyangicela ukuthi ngicela ukuthi ungidrive ngiya ku-interview. Okay, ngicela ukuthi ubheke ukuthi ukusuka la uya lapha kuzoba imalini. Ngithi mina no asike isidingo ukuthi ngibheke if uzothathwa kulomsebenzi uzobe usungikhokhela petrol wami. Okwamanje ngizokuthatha free asambe. Izolo msembuluko sahamba. Masifika ngithi hawo ngoba phela lana it's resident. Mina thought okay fine nathi nithi nganake kubhaliwe ke hoot for attention. Hayi nami ke pupu ngiyahotha kaye. Mangihotha ke kuligate ke livuleka. Ithi laba singena. Ngithi mina okay ngizohlala emotweni ke uhambe kwi-interview yakho ngoba ngenze ngishiye because ngibona ukuthi distant ukuthi ngihambe ngiphinde ngiboye hayi ngizohlala kulinde ngifonele endlini ngichaze isimo hayi vele ke endlini bavele ba understand yabo. Okay fine ngihlale umuntu hayi ke kuzofika isikhathi ukuthi ke vele ke bam interviewe da grand sharp. Singabona kuseyafika usegijima like yabona uthi no yo mntama ngaze ngabonga ngithathiwe ngiyaqala as now. Wena usuthathiwe usuyasebenza like manje athi ya ngisebenza nje njengamanje and ngizohamba nawe uzongihambisa kukla uthi uyasiza fake again. Ngithi mina no is fine ke ngoba inkampani isiqashile wena manje. Tshela inkampani ke phela ukuthi ngifakele upetrol ukuthi ngikuhambise uye clienteni. Hayi kuthiwe imali yonke engizobe ngispendile manje bayokhokha monthly. Ngithi shebe angilapho ke munu angisayeka kwamina ke lapho uzosibonela ke wena. Ngithi ayisuki ke mayisuka la ngikusendlini usungabona ke wena manje ukuthi uhamba ngani ukusuka la uye clientini. Angithi qashiwe manje iclient lithi hambe kuthi hambe clientini hamba ku clientele ke clientele life hamba ku clientele uzongithola la mina ngizosuka la uzohamba. Cause manje nami sefuna ngi-arrange nasendlini ngikhuluma endlini ukuthi hayi phela umuntu engimlethe kwi-interview useqashiwe useyasebenza phuma uboss salwa somlungu sithi ke i-client lise like in mind kwesise Edenville i-client lise Midrand. Ngithi hayi no stress ngizomhambisa only manje ngifakele petrol. Simple as that. Faka no petrol ngizomhambisa kwi-client angithi senimqashile kuthi thina best place siqasha abantu abanemoto imoto nathi khona ke le moto yakhe faka no petrol ke hamba eclient uzohamba ngani ngoba yena unemali ukuthi ezakuphi emsebenzini and bayafika emsebenzini nina senamthuma keep on hayi ngabhoka ngasimoto vele yakhe kade phela good driver. By keeper cyclentini ke grand ba safika kwabanje soqada ke masibuya ke sisabuye clientini wasethiwa okay well done tomorrow which is namhlanje bamnika leads ukuthi naka ama leads for ama client azobeke ewasebenza. So kahle izolo bam interviewile maqeda base befuna ukuthi enze babone ukuthi yabo ya kwasho ukuthi vele hayi umuntu wayishaya nje into yakho. Namhlanje ke
Sengibonile ilist ngithi mina ngina-stress phela yonke la siphilela imali bakuthi emhlabeni imali ngaphandle kwemali angeke sizoziphila. All right. Ekuseni ke siyavuka ke grand dum. Ngiyemsebenzini ngiyomdrop. Nami singiyasebenza phela ngivikisela bezibutho. Masifika ku girl into yokuqala nje ebe 10 off. Masingena i-network yaphela like efonini yami. And yena ke watshela ukuthi vele mangena ngaphakathi amafoni abasebenzi. Manje waye mina phela ngise parking lot and angisena network. Mind you, la emsebenzini angimelanga ufake ibhlukwe, ufake tight, ufana ufake isketi or ingubo. How? Okay, unikezwe ama leads. Fine. So siyazi ukuthi uzofika manje clock abese thola ikhadi lika petrol bese siyaphuma siyahamba phela. Mangisiba sinekhadi la petrol so kumele sihambe. Hayibo. Ugel wahlala ngaphakathi. Sifike phela before 9, kuqala ngo9. Sifike phela before 9. Kwabo 9. La pheli hour 10. La pheli hour 11. Ngiphuma ntoni ngiyobheka. Oh, ngizenjani? Ifone isebenzi. Hayi. La pheli hour 12. Akho moto ezingenayo like njengoba ingenile nje le yami nje zu3 moto zikhona akho moto engenayo akho moto ephumayo like kwenzakalani ngaphakathi sengine stress esifuna le plastic cup ngibheka isikhathi ngithi hayibo uthi soqinta wonke lama client namhlanje manje ugelwe angaphumi ngaphakathi angikhoni phela ukuthi ngifonele endlini ukuthi senginale nkinga le luckily ngihamba ngetruck phela lele bengihamba ngalo ngoba hey ngithezenzekile ngithi okay ngiyaphuma ke manje ngiyobuza ukuthi sihamba nini phela ukuye clientini hayi ngawuthola unembeza ngawuza ukuthi namanje nginonembeza ke manje ngiyangena la ngiyangena phuma emotweni mangiphuma emotweni ngibheke ukuthi akhona ama-camera la kwi-driveway awekho. Mangithi ngi-approach umnyango yabo ngiyalibona nansi camera ngime ngibheke camera vuleka umnyango ngisinana uyangena vele what if sibambulese bamqobile zothini go ushiye ingane zakho umnyeni wakho elibo umnyango uvuleke okay fine. Hayi lapho uvalo ngenzani uvalo lenkenzani kodwa lesikhathi sasasincane imali sesiphela kanjele guys sithi ngiyabuya ke asithi part 1 ke lo ngizobuya no part 2 ngoba ngangena eminyango mangena eminyango ngihlangana nentombazana nomlungu nje encane nje imile lapha ngisathi ngifuna ukuthi ngikhulume naye like hello hi wavala kumnyango ngemumva sengaphakathi wavala kumnyango ngemumva akathi lalela hayi ke bengenza sekhaya ke sanibonani ngibuyile ke no part 2 westory ke umuntu waya ku interview hayi ke ngathi sabhukudisana ke lapho ke ngisazama ukuthi ngithe mangingena nje eminyango ngathi mangingena eminyango wavaleka ngathi awungeke emlungu manje ngathi ngingena wabuvala wena umnyango cause phela mina angisebenzi la ekhaya ngizofuna nje ukubuza ukuthi umuntu engifike naye ngo9 o'clock u12 manje and kuthiwe
siya ema-clientini manje umuntu akasaphumi kwenzakalani athi mlungu you are asking the wrong person let me ngathi mntama ungabe usangitshela ukuthi wena ngitshela ukuthi nje ungakuphi lo muntu ngiye khona athi ke if you are not working here not allowed to enter inside bese ngithi hayi ke sangamane kudilika lezi ndonga ke manje ngifuna ukwazi ukuthi umuntu engifike naye mina uphi seqhamukile indoda yaseNigeria isho ngo-black intombi isigadlagadla esingaka yena kanti nansi imhlola kuzobe ngizwe-ke namhlanje useqhamuka nayo sizenze ngazuthi uyabhokanyena ngathi cha mawubhoka-ke baba nami ngiyabhoka-ke phela kuyaphela nje ukuthi ngumfazi ubuvoka umdoda engingabazi vela kuphi ngathi ungazongibhedela-ke futhi-ke abona ungakhuluma isingisi uwumuntu omnyama uzongicasula kabi athi my sister I don't know what you are saying please speak English ngathi the English is finished now I want to know ukuthi umuntu engifike nayo uphelelepi please go and call him which ngathi mfethu the last person ogenela before 9 o'clock u12 manje uphi my sister don't come and cause the problems here we're gonna call the police ngathi yes I want that because now since I entered in this premises ifoni yami ayisasebenzi angina network at all so manje ngifuna ukwazi ukuthi kahle kwenzekalani umuntu nimenzeni senimbulala senimrephile nimenzeni ngoba phela izolo kukhulunywa kahle kwathiwa makafika la emsebenzini today uzobe nje aclocka athola ikhadi ahambe eclientini yini manje kushaya 12 umuntu angaphumile saqhamukisa kwasayizolo isazi masiqhamuka sayizolo sikhohliwe sifaka iapron iapron ngoba iglass glass leya akusona umnyango iglass mangathi iapron ngiyayibona le apron ayifakile useyikhumula ngokusheshsha la kujaha ukuza la kumina ngoba uyabona ukuthi nansi drama mangafika ngathi mina please wemlungu ngicela lengane engene la the last person ongene la aphume kuyaphuthuma we have to go asike you have to come inside ngathi akuna come inside engizowenza ke njengamanje ngicela ngikhiphe umuntu engifike naye otherwise ngene futhi amaphoyisa ke njengamanje ukuthi aphume umsebenzi wakho usuphelile angabasebenza ke manje akaphume sihambe hayi kwasiya kushaya phansi ke muntu if uyamfuna lo muntu nawe ngena ngaphakathi hayi phela nami ngiyabona la ngiyabona hayi la azabuya la ngangena la nami ngisaphuma ngathi cha ngena ngake mono la ku reception yona iplay nje yabo ne khunje ne computer khona engasebenzi ngibona ke lesikhiye lesokuvula igate ilesi sikanje bo ngivele ngisesitomuli ngisivule umnyango sovulekile ngiphume ngiyongena emotweni baba ngisho ngiphuma ngegesi ngireva kabuhlungu kabi bese mangireva ngiqale ngareva ngama phakathi legate yabo ukuthi lokho nje lokho lisala livulekile igate lakhona manje ngiyabona i-network ayikakabuyi hayi angina choice ngavele ngaphuma ngama ngaphandle ke manje sengithola i-network sengiyafona ke sengifonela amaphoyisa ukuthi cha ngizenze ngisiza ke manje naludaba kuthi ukuphi ngisho i-address hayi ke amaphoyisa kangapolice maseko nkosami ngiyabonga amaphoyisa ase Edenville agijimile kathathathi afika vela ngithola nje ngiyababa la ngapha ngisha amahuthi ke manje nginyanyile phela manje ufuna kwenzakalani emzini womlungu ehlangene naMnigeria ngoba ngizwe afika amaphoyisa mafika amaphoyisa ngale nkathi ngikhipha imoto igate lavaleka isikhiye nginaso ngitshela ukuthi abaphathi mayafika ngiyavula baba asisavula isikhiye lese ngisiphethe ke manje sabo asisavuli maphoyisa manje kuyahuthwa akusekho umuntu ophumayo hayibo mama qinisile ngithi baba nansi address angithi untombazane mangena kuthiwa vele ifoni ayifune ngoba ayisebenzi ngaphakathi and vele ayisebenzi because nami ifoni bingasebenzi manje mangiphuma ngaphandle sengiba sengila ifoni siyasebenza yebo guys yebo South Africa safuna kusetshenzwe la South Africa safuna kusetshenzwe mningi umkhonyovu owenziwayo ngama public companies okay
kuthiwe ke no manje ke mama ke asihambe se police station akuna police station engiyakuyona ngifuna mina kuvulekela kuphumele ingane engize nayo bakwethu angisafuni into eziningi sengifuna nje ukuphumela umphefumulo engifike nawo ngubuyisele kubo ngiyacela ke nje kodwa ngenzele nje lo favor amaphoyisa aloke ehuthileke ke amaphoyisa shamalo ehuthile akho umuntu ophumayo iremote engiyiphethe ayisasebenzi njengoba ngishilo ngathi mongena njengoba ngomsobuluko masingena ngaphakathi lapha kubhaliwe hoot for attention siyahutha manje akusavula kodwa kade sifika for an interview kuvuliwe masibuya for the following day for umsebenzi kuvuliwe sekune drama sengiphumela ngaphandle sesifuna ukubela ngaphakathi asavuleki angazi lengane noma iyaphila ngaphakathi noma isaphili I don't know stakile silanga phandle hey and futhi ngiyasola labelungu akusibona abelungu hawe ma bahlangana nama Nigeria inkulu into eyenzeka lapha enangiyazi asikhoni sokasikhona ukungena and nami isitori sami asiphathe khosa ayikho into ifoni iphele nginaye lo ntombazane kwazi kwanzima akakatholakala ukuthi umntwana namhlanje Thursday so ngolesibili kwafanele ukuthi ngibuye ngize endlini ngetshela nami ukuthi hayi mhlambe kuzoqeda into abayenzayo angazi ukuthola ukuthi bangiyafonela kuthiwa uzomlanda kwathulakala kwasizolo ulwesithathu makusizolo ngasho police station ase Edenville ngachaba ukuthi asibuyelene phela ingane ayibuya ngaphela uzolo and manje ifamily sekuxakiwe sosigxakile even namhlanje sibuya khona mase sifika ke manje lapha hey amawendi mama akusekho marketing ke manje akuna marketing ukuthi ingane abantu yo yabona uma ungasebenzi usuke usebhadini elinzima ngenisekhaya ngicela siqapheleni kushubile kumanje sasehamba lo daba kasika angazi kodwa ngizobuya mase kuhambe kahle ngiyazi ukwenzakalana okwamanje ngidengwane ifumndeni awuzange wangivimba bengizokwazi kazi ukuthi ngenze konke kodwa ke manje sengivimbiwe ngivinjiwe angeke ngiphinde ngibe right ngiyamazi lo mntwana and indlela manje sekuyiyo angazi kuzophela kanjani ngazama kodwa futhi at the same time ngacabangela impilo yami ngoba kwakumele ngingene kulo mnyango kodwa manje ngabe ngangizophuma if ngangena ngoba lezaye khondla zamadoda I don't think if ngangena ngapha yo sinengane abanye sinengane esiqeda o-matric izindaka zihungry zifuna umsebenzi ingabe umntwana uzogogota endaweni right makunje guys mina yo lakhe ngihlukumezekile afuqamanga ngihlukumezekile and mangihlukumezeka kanje ngiyazibuza abantwana bami ngebona ke
ngiyabathatha baya esikoleni right, ngiyaba-collecta babuye, ngiyabasa wherever bafuna khona. Kufika isikhathi la kufanele bahambe bayosebenza. Ngathi ngiyayishintsha lento, kuzomela ngibe nebhizinisi elingaphezu kwalelo engilenzayo ukuze abantwana bami bakwazi ukuba ne-income, ngoba angeke ngisakhona abantwana bami ukuthi bayosebenza omunye umuntu, ngoba ngazi lo like the way kwenzeke kulo mntwana. Lo mntwana into bebefuna kuyena, bebefuna izitho zakhe, bayitholile. Ngibhlungu. Ngabe-ke kumntana wami bayofuna ini? Much lezo kwenzeka engathi sengiyinikeza 100% ukuthi mayenzeke, ngoba angeke uthi umuntu wasemzansi siyaphila singabantu sonke ubese ucabanga ukwenza into embi kwingane yamakhelwane. Angikholwa ukuthi hayi guys, awemanga ngaze like ngiyayidinga itherapy, like angikho right guys, angikho right, like angikho right wangempela. I'm sorry for like angikho right, ngibhlungu, like ngibhlungu wena. Kodwa makuyintando yakho Sathane, ayenzekile intando yakho Sathane. Ingane enhle kangaka ayisekho. Sanibonani, ngibhlungu Mzansi, ngibhlungu like South Africa, ngibhlungu. Umndeni ungicelile ukuthi ngingapublish yonke lento ngoba nabo bayakhona ukubona izinto kwi-page lami la TikTok. Kodwa ke ngiyacela guys, kubi sengizohlonipha umndeni, kodwa ingane yabantu esekho. Amaphoyisa azama ukungena, azama ukubreaka ngene, azama ukungena. Sengicela kuyivala la, ngicela nje ukuyivala la indaba yaseHedenville. Lento isisele no-government wethu ukuthi kuyoze kube nini, ngoba ziningi iy'ngane zabantu
ezihamba nje kuma-interviews zingabuyi, ezihamba ziyofuna umsebenzi zingabuyi njengayo. Guys, then this, like he's a man, like yeah, imagine, like we are ham and I said, yo, kunezinto ezenzekalayo kumele ukuthi uzikhulume nezinto engamelanga uzikhulume kodwa ngangakwazi ukuzibamba because I thought kuzosizakala omunye umuntu, but manje umndeni usenhlungwini guys. Mina was the last person bekade naye. Hello good people, umama lana ushare nje istory esibhlungu ngenye indlela. Kodwa imibuzo enginayo miningi. Umbuzo nje oqala uthi the first day uGeli makuthiwa uyaqashwa, kuthiwa akaye Midrand ayohlangana neclient. Ubani lelo client lelo? Kwenzakalani lapho eMidrand? And umsebenzi onjani lo othi uqashwa kuthiwe so ready abakutraini na, like understand kuningi understand la. Fine. The second day uGeli masanga saphumi lapha phakathi lo mama angena zamukulwa ukuthi uGeli aphume, wagcina athola remote waphumela ngaphandle, wabiza amaphoyisa. Kungani amaphoyisa angajampanga like ifence angene? Kungani amaphoyisa angakulwelanga ukuthi angene lapha? Cause ngabe maybe uGeli usaphila asazi, or and why le remote seyingasavuleki manje kodwa lo mama ukwazile ukuphuma ngayo, mase kumele angene ngayo ayisavuleki. And ama red flag man bewakhona lana, iyiphi icompany othi mawungena khona ku building yakhona amafoni bese awasasebenzi? Icompany enjani leyo? And the third party is akunabantu abamhlophe aba-involved kuleyo syndicate leyo, cause it's clearly ukuthi it's a syndicate le bathagetha iy'ngane ey'ncane ey'phuma emavasithi ezi-desperate for umsebenzi. Kunabelungu khona lapho nama-Nigeria. Ama-Nigeria kona ahlezi a-implicateka ey'ntweni ezingekho right. So manje-ke umama umndeni umcelile ukuthi angasashare okuningi ngoba le ndaba lena futhi nabe bazwisa ubuhlungu mabalibele bayibona kubo TikTok, angasakhulumi zonke izinto. And another thing futhi ukuthi lento leseyisemthethweni, le ndaba leseyisemthethweni, so angahle ajeopardize icala if I share too much of information. Asithembe nje ukuthi umama uzobuya futhi azosichazela kahle from detail to detail ukuthi kwenzakalani uma ngabe umndeni somnikile go ahead, and then nabantu bomthetho futhi sebandlalile indima yabo, because siyafisa ukulandelela le ndaba ukuthi kwenzakalani ngontombazane. Ngizozama nokushare i-handle yakhe ya ku TikTok lapha ku comment section ukuthi nikhone nani nobheka, maybe nilandelela ukuthi upostani daily umama. Good people, this is an awareness to all the people out there abafuna umsebenzi, especially le ngane eyisaphuma ebomavasithi, cause izinto eziso bathagetha vele labantwana abancane most of the time. So please make sure ukuthi mawuthole ilona i-call ukuthi woza ku interview, make sure ukuthi wenza a thorough research about leyo company leyo. Even so ufikile lapho kuleyo location la wenza khona i-interview,
check-a i-surrounding yakho and ungahambi wedwa maya ku-interview, ungahambi wedwa, make sure ukuthi ukhona umuntu omtholayo ohamba naye, even though lokho kungeke guarantee i-safety yakho, but at least kuzoba ne-lead, should anything happen to you kuzoba ne-lead. Njengaye nje umama, I think uyi-key witness in this lento le eyenzakalile. So at least mawuhamba nomuntu khona i-lead encane ezokwenzakala, ezotholakala. Hayi ukuthi kuvele kuthiwa waphuma ekhaya wagibela itaxi wathi uya ku-interview, from there abazi nokuthi waya kuphi nani, uyabona. So please guys, let's be careful out there. Let's be careful. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.